incwadi engiyifundileyo ngeSabatha ethi uyoyibuza ukuthi laba bantwana bangaka bangabakabani, bavelephi laba bantwana, ngoba bengingenabantwana mina. Ithi incwadi indawo iyophela, bayothi sinikenye indawo basakhe, ngoba indawo seyincane aseneli kuyona. Zandisele kukhulunywa nawe, kukhulunywa nawe. Le ngiyifunde izolo ithi yesula amehlo akho, bamba inyembezi ungakhali, ngoba umsebenzi wakho uyoba nomvuzo. Ngifunde incwadi kaGenesise ekhuluma ngoLothi. uLothi wayenenhliziyo yamadlelo aluhlaza, ihlaligogoma. Lolu usize ayeseyithola ekulona lwalungazange liqale kanjalo, wayengaqalanga lapho, njengoba umkakhe wayesephenduka isigqoko sikaSawuli. Wahamba wangena ehlazweni Lothi. Laba abantu bakwaMowabi ekade ngikhuluma ngabo, nabantwana bakwa-Amoni, iy'ngane zamadodakazi akhe azizala nawo yena. Abantwana besiqalekiso, laba bantwana bakwaMowabi nabantwana bakwa-Amoni. Kodwa lezi zinto zimthola nje wayebuganiwe uLothi, kodwa waphathwa umoya wamadlela aluhlaza. Ngamhla sebandelwe imfuyo no-Abrahama eseyiningi. Ngithi incwadi ithi wena oshiye uwedwa, ayikhulumi ngabanye abantu ngoba intandane ingakho khona.